lalela mntaka baba, ungalingi ujaje umuntu ngebazi ongazi ukuthi wazithola kanjani, ngoba mfowethu abanye bethu lezi bazi asitholanga siphethe imese noma ibhamu sidubula abantu, asitholanga silwa noma sishaya abantu. Lezi bazi mfowethu abanye bethu sayithola silungile, sihlumezekile futhi emoyeni, sayithola kubantu abangalunganga, sayithola ngokuthi sinothando oluningi kubantu abangazile ngenhloso ezinhle phezu kwempilo zethu. Ingakho namhlanje sinebazi emzimbeni, sikhala, sihlukumezeka, kwenzeka yonke into engalungile. Ibazi ozibonayo emzimbeni yethu akusho ukuthi lezo bazi ezomgibelo. Ibazi esinazo yibazi zokuhlukumezeka endleleni esihambayo. Ungasheshi ujaje ngezibazi ozibona kimi. Awukusole kakhulu nje abantu laba esihlangane nabo endleleni ukuthi ibona abasilimazile noma yibona abangazile ngenhloso ezinhle. There is why nibona lezi zibazi esinazo. Phela ngisho emgaqweni bafowethu nemonto eshayisile iyakwazi ukuhamba, kodwa akusho ukuthi udriver oyidrayivayo ubudedengu. Sometimes udriver uyaba right, kanti abantu abahamba no drive eceleni, abadrive ezinye imoto yibona abangekho right. Lezi bazi lezi enizibonayo esilimale kuzona akusho ukuthi lezo zibazi besilwa, akusho ukuthi lezo zibazi sinazo besihluleka ukumelana nempi, kodwa yibazi lezi esizithole ngoba sithanda nina, yibazi lezi esishaywe zona singenzile lutho. Nothula nina, mina Jehova ngiyakulwela. Ukho konke ngimele ukwazi kulezo zibazi, thula phambi kwaJehova. uNkulunkulu uyamlwela umuntu wakhe. Kunebazi ongasoze wayisusa, kodwa thula phambi kwaJehova. Lamasikazi lawa akubhola umzimba wakho wonke, thula uzokulwela uJehova. Nginamandla okwenza konke ngawo omqinisayo. I am Prophet Tembisa Mdola, the moving navigator. God bless you.